Wabafowethu kuthiwa izimanga nemlando ziyakwazi ukuba kwazo. Sikhuluma kanjena nje uMthandeni ke useqhawukele ke lapha ke kuma South African iTunes Top Album ke lapha ke ngengoma yakhe ke ethi Impisi iyalaya. Mengithi imlando iyakwazi ukuba kwayo. Sikhuluma ngoba uMthandeni ofana nomuntu osomlando omkhulu endimeni kaMaskandi. Imlando ezigixa gixa. Imlando engakazi bekhona. Imlando engakazi iziqebeke ebese iqala ukuthi ke ikhona endimeni kaMaskandi. Ubhalile ke naye lapha ke ekhasini lakhe ke uthi ke kwaphinda kwasa futhi iqhwakela impisi. Bafowethu asembongeleni uMthandeni sikhumbule bafowethu ukuthi amacoka kaMaskandi amaningi akhiphile. Besinganayo ingoma ekuyabamba unumber 1. Kodwa sibonile iningi beyitshela lapha ku number 2, sibonile iningi beyitshela lapha ku number 3 number 4 kuya phansi. Kodwa ke asibongeleni igqokamelisha bafowethu ke ukuthi ngoMaskandi nje akwazi ke ukuthi alide kuleza ingoma eziningi kangaka lapha ahlala nje phambili. Bafowethu into enhle kakhulu ke sikhumbule ke masikhuluma ngegqokamelisha bafowethu ke sikhuluma ngensizwa esanda khipha umsebenzi wayo ke lapha ke esithi ke una 4 days ke noma una 3 days kuya ku 4 days usebantwini. Abantu abaningi ngaba uthakasela kakhulu ke lapha ke ingoma ezihlabahlosile ke oyithola left and right zitrenda bayayithanda abantu futhi ziyakhuphuka ngendlela enhle engagijimi kodwa ekhombisa ngokusobala cha labantu ke abangama Red Nation bayolalela umculo wakhe okuyinto bafowethu ke le eshawela ihlombe kakhulu ke uma ke siqhathanisa ke nezinamba zeminyaka eyadlula kudala bokungenzeki lokho kodwa manje sekuyenzeka bafowethu. Mina ngisiqiniseko esemida ngakuthembisa ngokuthatha ngikubeke njengoba kunjalo ngikunika khona ngithi futhi uma uhlezi la ekhaya ngizobuya nokunye.